Ichilo isalukazi seminyaka ewu-78 sibulawa ngabazukulu baso. Angiqale ngobingelele ngikwamukelele e-channel Maswidi Mana Production. Obingelelayo umxolisi mfana kadluma phansi le enkandla. Uma ngabe uyaqala ukufika, cela ukuthi isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqhudu wale video. Ushawu like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ujabulile ngezingane njengamanje luthi kuthiwa bathe bebefuna inkululeko abazukulu ababili abasafunda isikole okuthiwa babulale ngesihluku ugogo wabo eMlaba Village eHammersdale eThekwini ngesonto eledlule. Isidumbu sikagogo uSarah Grace Mnguni oneminyaka ewu-78 nonombolo esithomeni sakho sitholwe sidindilizile egumbini lakhe lokulala ngoLwesibili. Kusolwa umzukulu wakhe oneminyaka ewu-17 ofuna ugrade 12 ephezulu high school nomzukulwana wakhe oneminyaka ewu-12 ofuna ugrade 7 esinenzuzo primary. Kusolwa ukuthi-ke bambulala ngokumcindezela ubuso ngendwangu emantiswe ngoTinasi ubusuku bonke ngomsombuluko. Indodana-ke kagogo umnumzane Bhekinyoka elandisa-ke ngalesigameko uthi-ke wathola ngoLwesibili ntambama ebizelwa-ke endaweni yesigameko ngomakhelwane ukuthi hawu ugogo wakhe akasekho, umfica nje usethule kanti futhi sekukhombisa nokuthi sekunesikhathi eside eshonile. Uthi-ke kukhona okwake kwakhombisa ukuthi ngathi kukhona ukushaya amanzi ey'ntatha zangoLwesibili. Eqhubeka-ke echaza ukuthi-ke wafonelwa ifoni kamama wakhe noma kagogo cishe kahlanu ey'ntatha kodwa ethi uma ngabe eyibamba kungakhulumi umuntu bese vesane iyavala kwala noma esethi yena uyafona-ke efona kaningi kodwa-ke lo ongale wayekade eyibamba mase ethi uyakhuluma avese engakhulumi avesane-ke ayivale. Uthi-ke waze wakhetha ukuvuka ageze anikele ngakhona ey'tshela ukuthi mhlawumbe unina ufuna amhambise ngemonto ukuyohola impesheni. Uthi-ke uma ngabe efika ekuseni ekhaya ngabo-8 kanje uyadideka uma ngabe ethola ingidi le ngesangweni. Avese athatha isinqumo sokuthi abuyele emumva ecabanga ukuthi kungenzeka ukuthi umama usevesane-ke wayihambela waziyela yena emholweni yena usesindwe izinyawo. Nokho-ke uthi wabindwa ngamathi ngesikhathi esefika kugcwele umphakathi egcekeni ntambama omakhelwane sebembikela ngesigameko. Uma ngabe efika-ke endaweni yesigameko amagama akawaphimisa ngomlomo wakhe athi senize nambulala umama ebhekise kubasolwa okungabazukulu laba ababili. Nakhona uthi-ke wayekhuluma nje mhlampe-ke esho ngokukhwantalala ukuthi mhlawumbe umama useze wabulawa inhliziyo, seziwamelwa inhliziyo ngenxa yokumhlupha engazi ukuthi kanti zimbulale ngezandla zazo iy'ngane. Uthi-ke baqala-ke basola ukuthi ngathi kukhona okushaya amanzi ngalo usuku lokutholwa kwesidumbu ngoLwesibili uma ngabe kungasatholakali ipasi likagogo. Isigoqogoqo bekuyaye kube kusona amapasi akhe noma ama-documents akhe nalapho benokuyifakela khona imali yakhe uma ngabe-ke ethi uyaqokolela sesitholakala-ke emkhukhwini osetshenziswa-ke labafana bobabili. Zathi-ke iy'ngane uma ngabe yibuza ukuthi hayibo kwenzakaleni kahle kahle la, zithi iy'ngane-ke hhayi azazi ugogo ushone elele. Ithumbu-ke selibhoboka ngoLwesine ngesikhathi-ke sekutheleka amalungu enkundla alwa-ke nobugebengu endaweni yesigameko. Athi uma ngabe-ke efika acela ukuthi sicela ukunikezwa nje ithuba sithi ukukhuluma nalabafana ababili abebekade bekhona la ngesikhathi-ke ugogo eshona. Nokuyilapho khona-ke ababeke sebegonyuluka ngokuthi bambulale kanjani ugogo. Baze baveza ukuthi-ke nasekuseni ngawo umsombuluko babeqale bamfakela i-Rectex ephalishini lakhe kodwa wangaqhubeka nokulidla ezwa linganambitheki kahle. Bathi-ke baphinde bafaka namaphilisi amaningi okulala etiyeni lakhe nalo futhi wangaqhubeka nokuliphuza ekhala ngokuthi limbi. Eyokumcindezela ngendwangu-ke enotinasi nomcamelo kwaye-ke sekuba-ke yisu lesithathu nokuyilona-ke lathatha umphefumulo wakhe. Uqhubeke-ke ngokuthi-ke zaze zaveza nokuthi-ke ngesikhathi zimbulala zimficelela ubuthongo, enye yamcindezela ngendwangu nomcamelo yahlala ebusweni ngezinqa ngesikhathi enye imbambe izandla nezinyawo ngesikhathi eqhwasha. Sase-ke iveza nokuthi wayezikhalele exolisa ethi icela ukuthi zingambulali kodwa-ke le ndala yavesane yaphendula ngokuthi akusekho ukujikela emuva, zathi zona bezikade zifuna inkululeko. Zathi uma ngabe-ke seqeda-ke ukumbulala kwase bekhona imali-ke eziyithathile zayoyidla ngokuthi ithenge i-PlayStation nogwayi nokunye-ke okungaziwa. Kuleyo mali kokukade kukhona u-1500 weziqashi ezintathu ezase zikhokhile, u-1800 wawukhokhela umakhelwane ngama-blocks ayekade wathengile bese kuba-ke u-500 westokfela. Indodana-ke kagogo yena-ke umnumzane Nyoka eqhubeka nokuchaza uthi bezikhona izikhawu eziningi kubikwa-ke ngobugebengu obenziwa-ke ilabafana kodwa kubethi uma ngabe sizama ukulandela ajike angabi nalo ulwazi olugcwele ngabo. Kanti futhi ugogo bebathanda kakhulu labazukulu bakhe, kwesinye isikhathi ubeze angasho uma ngabe kukhona izinto ezimbi abasenzayo. Labafana-ke baqala ukuhlala nogogo besebancane ngenkathi-ke bethathwa ekhaya konina umndeni ubona ukuthi-ke abakhuliseki kahle noma-ke ngokwendlela abafuna ukuthi-ke bakhulise ngayo. Ngokomthetho nje oyise balezi ngane babekade
bakhe-ke sebeshonile, ngakho-ke ugogo bese kunguye umzali waso. Sekuthi-ke ngawo kuLwesine lowo babeke sebethathwa-ke abafana beyovalelwa enkantolo emva kokuthi-ke kuvele lezi nsolo zokuthi-ke ugogo ushone ngokubulawa. Kanti-ke ngoLwesihlanu babeke sebededelwa-ke futhi, kodwa-ke ababange besabuyela ekhaya kuyise, okuyilapho khona benze khona isigameko. Babeke sebebuyiselwa ekhaya konina. Eqhubeka-ke echazako uMnumzane Nyoka uthi-ke ngawo kuLwesihlanu lowo lo mdala bathi uma ngabe sebekhululiwe-ke lo mdala wabuya weza khona futhi la ekhaya esezobachomela-ke manje. Wafike wathi-ke sekufike amabhoza ehliswa-ke i-BMW, wathi akekho umuntu ozohlala kulo muzi, uma ngabe-ke beqhubeka uzobabhoma bonke ngebhomu. Uthi-ke bakhathazekile ngokuthi kukhona abasebenzisana naye lo mfana. Kubona uthe uzwe ngendlebe enye ukuthi-ke kukhona nothisha wesikole omfake ekhwapheni, kodwa ebeyazi yonke imikhuba yakhe lo mfana. Uveze nokuthi-ke kuputshuka iphepha elinohlu labantu bebethi-ke bazobabulala. Kulona bekhamba phambili igama lakhe ugogo, bese kuzwa elikaNyoka okuyindodana yakhe ugogo, bese kube likamakhelwane kanye-ke nabanye. Ubeke seveza-ke ukuthi-ke akaziwa ukuthi uzongcwatshwa nini ugogo njengoba sakulindwe imiphumela yokuhlolwa kwesidumo sakhe. Wabeke seveza nokuthi-ke amaphoyisa njengoba ebekade-ke evule idokodo lokufa komuntu athi azolishintsha libeke elokubulala uma ngabe sekubuye imiphumela. Ubeke secela-ke amaphoyisa ukuthi-ke enze ubulungiswa, angabheki ukuthi-ke lento yenziwe izingane, egcizelela nokuthi likhona ijele lezingane, abathathwe bayiswe khona. Egxeka namaphoyisa aseHammersdale ngokuthi awafunanga ukwenza-ke i-paperwork ngokushesha ukuze-ke labafana bengadedelwa njengoba-ke njengamanje sebeyingozi kangaka emphakathini. Owasenkundleni-ke lona ubugebengu kule ndawo uMnumzane Sibongiseni Captain Mkhize uqinisekisile ukuthi-ke labafana impela banabo ubugebengu, njengoba-ke omunye wabo wake weba amafoni 5 kamakhelwane, kodwa-ke ukuthi amaphoyisa abadedeleleni akwaziwa. Kwanza kwethu imikhuba efana naleni yanda usuku nosuku. Awubheke nje njengamanje lezi ngane zakhuliswa uyena lo gogo, zishonelwe oyise kusukela zincane, wayikhulisa zaze zafunda izikole, njengoba-ke enye bekade yenza ugrade 7, enye yenza-ke ugrade 12. Hlupha zigangile zinjalo, kodwa bekwenzeka ukuthi ugogo afihle angakubiki ukuganga ezikwenzayo ngenxa yokuthi-ke uyazithanda futhi-ke usithatha njengezakhe, njengoba-ke kuyizingane zamadodana akhe. Ekugcineni sekuyizo futhi lezo y'ngane ezimbulala ngesihluku, zingazamanga kanye. Ziqale zazama nge-Retex zahluleka, zazama ngamaphilisi okulala zahluleka, ekugcineni zamcindezela ngisho esexolisa, zimtshela ukuthi akusekho ukubuyela emuva, zamcindezela ngomqamelo waze waphunyelwa umphefumulo. Ekugcineni uma ngabe-ke seyibuza ukuthi besikwenzelani lokho, zithi bekade efuna inkululeko, zifuna inkululeko kumuntu oyinakekelayo nomuntu oyithandayo. Uma ngabe sekubhekwa futhi kuma-list sekuvela ukuthi befuna nokubulala futhi indodana yakhe logogo, okungenzeka ukuthi ubaba omdala wazo noma ubaba omncane wazo. Ungitshele nje into efana nale uyaye uyibabaza uthini? Kanza kwethu ngicela sihlangane ema-comments ungitshela ukuthi-ke wena ingabe ucabangani, uphinde wenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe ukuze ungasali ngaphandle. Ngiyabonga. Usubuke waze wafika ekugcineni kwevideo. Ngicela ukupha nawo umtitilizo wamahhala ha. Selingena ihlobo, isifikile ifestive, ngenzeka ukuthi mhlawumbe uzofisa ukuthi uthenge izimpahla ezintsha, mhlawumbe uzithengela wena noma mhlawumbe uthengela abantwana bakho, kodwa manje ibudget tight, noma mhlawumbe ufuna nje ukuseva, awufuna umosha kakhulu imali ngoba phela noJanuary uyeza, kanti futhi iningi nedinga okuDisemba. Nansi ikhodi lapha yamahhala esiyiphiwa usiphokazi wakaGodide lapha kuFacebook. Le khodi ikwazi ukukusiza ukuthi mhlawumbe uthenge izinto zika 1200 wamalandi kuShein noma kuShein, ukwazi ukuthi lezo zinto ugcina uyikhokhele noma ugcina uyithenge ngo-300 wamarandi kuphela. Into ozoyenza wena uzothi uma ngabe usukhetha wakhithiza laphana kuShein wakho noma kuShein app yakho, wakhithiza izinto ezingaphezulu kwa-1200 noma eziwu-1200 wamalandi, uzothi-ke uma ngabe usuyokhokha-ke bese ufaka le khodi laphana ku-promotion SKRF9 njengoba uyibona-ke la SKRF9. Noma mhlawumbe uma kuthi khona ungaku-understand kahle, uhambe uyobuza yena usiphokazi Godide kuFacebook njengoba ulibona igama lakhe libhaliwe la. Le app-ke yakaShein ithembakele kakhulu, nawo futhi lamakhodi athembekele kakhulu, nami sengike ngawasebenzisa njengaphambilini. Nganza kwethu ake sizame ukwenza izinto ezizokwenza impilo zethu zibe lula. Uyashopha lapha kuShein, uyayithatha izinto oyifunayo, uma ngabe usuyithathile usufaka le khodi, imali yakhona isiyehla, bakudilivela mahhala, izinto zakho zize emnyango ungakaze unyakaze. Njengalona nje uthenga izinto ka-780 wagcina ekhokhe u-270, nangomunye futhi uthenga izinto zika-922 wagcina ekhokhe u-306 wamarandi kuphela. Zinhle kakhulu-ke iy'ngubo zakhona-ke lapha kaShein, iy'mpahla zakhona nje, amabhulukwe, iy'kibha, amakapisi, iy'cathulo, yonke nje into yakhona inhle ngendlela eyisimanga futhi
ukuthi nje kulezi insuku ithandwa ngendlela eyisimanga. Ngakho-ke cela ukuthi-ke nawe ungasali, ngiyakuplaga njengamanje. Uma kuthi khona into ongayi-understand noma ongayithembi kahle, khomenta khona la kule video, mina ngizobe sengikulekelela. Ngiyabonga.